It's good, it's nice. It's good, it's nice. Since phethe kulendlu, uyizohlala umshayina. Uthoko cula estage. Ustumo, it's good, it's nice. Uyazi anti, uzobona sengathi singamasonto amaningi singekho ndawonye. Vele sekuyisikhathi eside singekho ndawonye. Nawe kade umatasatasa kakhulu ngalomdlalo wakho. Ake nisho-ke zithini ezintsha? Ngizokutshela Thoko, akukho okutheni okudlulile. Yinye nje into, le mbungulu isekuzona izinkinga zayo njengokujwayelekile. Lowo ke uzwakala sengathi ufuna yo. Ubani lo? Thembisa Credit Agency, ngifuna umnumzana uSidumo. Ngizombheka ukuthi ukhona, ungahambi. Ungakhathazeki, angeke ngihambe. Wesithathu phela namhlanje umuntu efuna uSidumo. Cha, usenkingeni. Sidumo, abakwaThembisa Credit Agency bayakufuna. Hayi sisi, tshela ngiseholideyini. Hey, hey, ithe ngifile. Wesidumo. Sidumo wena. Wesidumo wena. Wesidumo, phuma. Ngaphansi kombhede ungilandele, phuma. Hayi sisi, akakuza ubaxoshe tu. Uyazi okumele ukwazini? Kumele ubatshele ukuthi uzozama ngayo yonke indlela ukubakhokhela imali yabo. Siyezwana? Uyangizwa Sidumo? Uyangizwa ngithini? Angeke bakubophe, angeke bakushaye. Abakufunayo imali yabo. Hamba wena Sidumo. Uzomele ubatshele ukuthi uzobakhokhela kanjani. Manje ngithi vula umnyango ukhulume nabo. Vula umnyango. Hello, akho umuntu nje la. Wena mnumzana uSidumo. Yebo, ubuzelani. Ngivela kwaThembisa Credit Agency, ukweleta iklayenti yethu ye-NBS. NBS. The nearest bottle store. INomalanga Bottle Store uyikweleta 133 rand and 24 cent. Uzosikhokhela kanjani lesikweletu? Gogo, Mina kuhamba kanjani emshaneni? umshayeli udonsa ngo-3. Hey, Sidumo! Buya la ngo-4 ntambama. Wazi kanjani ukuthi uzowina? Ngiphuphile nje. Ngo-4 o'clock Obdikop. ngifuna wazi ukuthi uma ingekho leyo mali siyobonana enkantolo. Hayi, buya ngo-4 nje uzothola imali yakho. Sizobonana ngo-4 o'clock emnumzana uSidumo. Sidumo bani, ngifisele ngathi ungawina. Hayi, nami ngifisa kanjalo Thoko. Anti, ngingamboleka imali. Akukwazi Thoko, kuzomela afunde ukuzimela yena ngokwakhe. Imbungulu izimele ngokwayo. Hawu, lingawa lapha liqoshwe zinkukhu. Konhlwane. Niyazi inkinga kaSidumo yini? Inkinga kaSidumo ukuthi uphunyuka bephethe. Sisi, uyakhumbula mzukwana umnika inotice? Wamnika inotice? Uyazi kuthini Thoko, kwangamzukwane la ekhaya kwakuzoba khona istokfela. Hayi ke, ngathenga isiklabhu. Ngiyimisele nje ukuthi ngizoshaya esinjani isitshulu Thoko. Hey, Hayi sisi. Istokfela sakho namhlanje sihamba phambili. Sisi, akuphi amaplate amakhulu? Oh, akulela khabethe leli liphakathi nendawo ekugcineni. Sidumo, nikeza usawuti. Saudi, uSaudi, Saudi. Awu Sidumo, ula phambi kwakho la uhlala khona njalo. Oh. Uyazi kuzofanele ngiwengeze. Louise, asambe. Kuzofanele ngiwuthenge Louise mangabe sesiyothenga ama-vegetable. Sidumo, khona into engicela ukuthi ungenzele wena baba, ngicela ungibhekele lesitshulu sami. Sisi, ushiye le mbungulu kube yiyona ekubhekela ibhodo. Uthi uyazizwa nje ukuthi uthini? Lalela ke Sidumo, uyabona sizothi mangabe sesigxabhe kakhulu, ubuse ke wena uyahlisa kancane nje umlilo ngo-10 minutes. Oh. Sisi, Kukhona okungalungile okuzokwenzeka, uzothi ngasho. Louise, yini nje kodwa isiduma angayenza? Ngoba phela uzokwehlisa umlilo bekuphela, ngisho nengane ingakwenza lokho. Hawu, ukwehlisa emva kwemizuzu eyi-10 wehlisa isitofu kangakanani sisi? Lalela ke baba, uzohlisa ngemizuzu nje emihlanu, ubeke nje ku-5. Hawu, yini inkinga lapho ukwehlisa isitofu emva kwemizuzu eyi-10 ufake ku-5? Hawu, kulula lokho. Sisi, ngisasho ukuthi wenza iphutha. Awu Louise, usho ukuthi isidumo ngeke simethembe noma ezokwenza into encane engasho lutho. Usidumo ngeke ngimthembe sisi, ngisho noma esefile. Louise, asihambe. Uyazi masingahambi soyithola sesisenkingeni, asambe. Hawu, ukwehlisa isitofu emva kwemizuzu eyi-10 usibeke kunumber 5, nembuzi ngakwenza lokho. Woza Louise. Awu FK. Neighbor. Anisabonakali na ngoba sinabo. Hey, vele sengashada. Manje wakushiya Hayi, awuze ngishiye. Noma wena wamshiya? Yini esicabanga ukuthi asisahlali ndawonye? Hey, mfana, hayi hayi hayi. Angisho ukuthi impohlo, kodwa hayi, hayi udla kahle. Hayi hayi, ungabongiziba FK phela. Nina phela ngiyenazi phela abantu ashadile phela. Amakhosikazi anjengoshungami, yazi, kanti wena ke ngesisikhathi esiningi usichitha le edrobheni nabo. Amathitsha Hey, ke. una short man. Huh? Short. Hayi, izwakele. Izwakele. Hayi, cha. Akunjalo kithi. Khona isikhathi sothando. Ubona? Nesikhathi singekho ndawonye. Kodwa uthini lo? Usho ukuthi mina ngingashiya abangani bami ngoba sekashada? Hayi. Kodwa yazi ukuthi FK wake wakunakisisa kahle ukuthi la madoda ashadile ney'ntombi ey'ningi ungidlulisa labo abangashadile phela kithi bazenze o-sugar daddy ke lo. Eh, mfana. Yabona umuntu wesifazane makhonto efuna ukutshelwa ngeziphansi, uyakwenza lokho. Hawu, uchaza ukuthini manje? Lalela la, uyabona mina, ha, uma ngiphethe ingane la kumina ezandleni, ngiyigonile la maduze la, ngiyitshela ukuthi ngiyayithanda, ithini-ke yona? Ethi hawu bhuti FK, hawu nami ngiyakuthanda. Ushaye phansi, uyabona ngalo ukuthi awushadile wena. Uyazi ithini? Khona omunye omthanda kakhulu, akunjalo peanut wami? Peanut? Phela ingane ngibiza ngepeanut masibabili, bese ngiyitshela ukuthi yinhle, ithini-ke yona? Hawu nami ngiyakuthanda lovey, peanut butter yami, angithi? Hayi, peanut butter, peanut. Bese ngitshela ukuthi yinhle, ithi usho njalo ngoba ucabanga ukuthi ukhona omunye omuhle kunaye. Yazi peanut, hayi, ngiyayithanda le nto ukuthi nami kube nonkosikazi azolo ngibiza into ezimnandi kanje lokuthi peanut, peanut. Watshe unkosikazi wami kuphela ovunyelwe ungibiza ngopeanut, hhayi omunye. Hawu, hayi, ngiyaxolisa, ngiyadlala FK, angithi ngizwa nami kumnandi, yabona. Heyi, Sihamba lesitulo sakho. Ah, le bhodlela elikhulu elipheke ekhishini. Hey we, we. Hawu, awubheke nje, uyazi bayongibulala phela. We, bathi ngibheke lesitulo abamilita awu-10 bayisesihleli ama-2 hours. Bayisokwenze njani? Asisidle. Uyazi ukuthi isitulo sesitokfela lesi. We, bantu. Yo, yo. Inambitheka kanjani? Hayi, ingathi umuntu oncinda phela. Eh? Hayi. Hayi, ithi ngisifaka amanzi. Asisibi. Mhlambe soba ngcono. Sibuka kanjani manje? Ngcono. Bese sihle kuqala, manje sesintanta amanzi. Hayi, kodwa ngeke ngivume ukuthi babuke lento. Hey, Makunjalo-ke masisidle. Sisidle. Wait, mhlambe yibona. Vula umnyango. Hey wena, uyaphi? La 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 la. Phuma, phuma. Usuhlelele. Bangavula. Uyenza ngazo siduma ngavuli ngale mnyango. Yini lena enukayo? Uyazikhona ukushaya. Isitshulu. Sebisitshulu. Sdumo, Sdumo, Sdumo. Ngitshelile ngathi ungayithembi le mbungulu. Awubheke manje isitshulu sesinyamalele. Uqulekile noWeza Sdumo. Usishonisephi isitshulu? Simshiye nje isigamu sehora. Yonke into isinyamalele. Hey wena Sidumo, hey. Hey, bantu. Ikhanda lami, hey. Wenze njani? Baphi? Baphi obani? Amasela phela, ba hey yabona bangishaya. Amasela maphi? Hey, phela bathi khulukuthi la sisi. Ayi bebaningi kanje ngathi ngiyabacona ngathi hey phuma ayithola ukuthi hayi sisi baningi kakhulu. Louise, ngibambise. Asimise ke dokotela. Mina ngibone ngenalutho. Hayi wena, bathatheni. Ibhodlela lesitshulu. Isitshulu. Hawu ngivela wabona lo siyadlu. Balambile yadla isitshulu esabantu. Baqale ngani? Oh ngiyabona baqale basisa kuqala ngaphambi kokuba basintshontshe. Kahle kumqina ngembuzo angithi uyambona ukuthi uthukile Louise. Hayi gogo uyaxeba bathi mbethe. Steko. Steko. Vi. Ah. Steko. Kanti bathi mbethe gogo bezonze. Bephethe nezimfoloko ngineqiniso lalokho. Sdumo. Senani baba, ukulahlekelwa ibhodlela lesitshulu kunempilo yakho. Ey sukuma. Cha gogo, cha. Sukuma. Cha gogo. Sukuma, sukuma. Cha gogo, cha. Uyabona ke lo gogo uchief inspector kuwena ukuthi wenzani? Le mbungulu lesuka endleleni yamsuka. Louise. Louise wenzani? Ah, ngivele ngabona yiwona ke amasela lawa. Sisi, kunjengoba bengisola. Sishe saba amalahle. Ngalokho kwasumnika inotice. Hayi be uthini uThoko? Angimnikanga inotice ngendaba yesitshulu Thoko. Kwaba yilokulwa kwakhe. Amasela Thoko. Obuye washayeka ekhanda. Thoko awubheke ukuthi ubalo lapha emnyango. Sawubona. Ngifuna usidumo ukhona. Ngicabanga kanjalo. Ngingasho umfunelani. Usikweleta imali. Uma engasikhokhelanga kuze kushaya umsombuluko, uyoba senkingeni enkulu. Ngama kancane ngizoyombheka. Sawubona. Sawubona sisi. ABC Mashonisa Agency. Bengifuna insizwa esibizwa ngokuthi uSidumo. Ukhona yini? Ngizoyobheka ukuthi ukhona yini. Sister, umtshele nje ukuthi ulaqhasha. Laqhasha. Laqhasha. Uma ungathi nje braqhash uzokwazi. Kulungile. Sidumo. Yeah. Kunendoda ngale front ithi ifuna imali. Hayi mtshela ukuthi abuya ngo4. Kunenye ke ngasemuva ithi igama layo ulaqhasha. Qasha. Ulaqhasha ngempela. Uthi wena uzokwazi. Yini indaba embuza ngolaqhasha? Hey, ungagogo phela ukuphula umlenze. Hayibo. Manje uzokwenza njani? Lela windi phela ngeke ngisakwazi ukuphula selincane phela lela windi. Usukwazama insidumo. Hayi cha letha nguphethe ubhumbhu phela manje. Cho. Hamba kulo umtshela ukuthi abuye ngo4. Lo ngizombamba yabona isiqamtho nje lo. Usidumo uthi angibuza ukuthi ungabuya ntambama ngo4 uzobe senayo imali. Ngo4? Awu uthi khona uzomlethela imali bese yakukhokhela. Okay. Akubo uyena o4. Ngiyathemba kuzona lezi abahlala ezisho Sidumo. Ngiyamazi, ngimazi kahle hle. Aw! Qash kunjani Unjani sibali? Ngijabule ukubona sibali. Awu, namsdums sibali, ngijabulela ukubona sibali. Konje sibali, imali yakho imalini namhlanje sibali? Awu, into engasho lutho nje u-ABC u-57 rand nje kuphela sibali. Awu sibali, u-57 rand kade kuyini sibali kubantu babangani sibali? For sure. Pho manje yini ungafuni sibali? Awu sibali. Awu nami uyabona nje kubuhlungu ukuphula umlenze wenye indoda ngo-57 rand nje kuphela nje sibali. Awu. Awu sibali. Shaya itafula sibali. Sozongiphula umlenze sibali. For sure sibali. Ah, sibali face fair. Phela fanele ngihloniphe igama lami sibali. Sibali kodwa ngo-57 rand yini nje ungangiphula ingalo mhlambe ke ongiphula umunwe sibali. Umunwe. Oh, ufuna abantu manje bathi ngulaqhasha umunwe. Hawu, nizongihlekisa ngabantu sokwethu yonke. Awu, Stums sibali. Sibali, kulungile ke. Buya ngo-4 sibali uzoyithola imali yakho. Hayi sibali mina bengibona nje kungcono sivele. Baba sibali, baba nalaqatha mana hayi man. Aniyazi uzokhokhela imali yakho mina angithi. Bonke basho njalo sibali. Hayi man, for sure babuya ngo-4 uyothola imali yakho. Hayi man laqatha man, hayi man sibali man. Hawu sibali man. Hawu sibali. Hayi sibali. Mina ngibona ngcono nje sibali siqede nje manje nje. Akuthathi isikhathi eside sibali. Hayi sibali, kungcono unginike sibali leso sibali ke sibali. Isibambiso. Yebo sibali ukuthi ke uyabona sibali, mangingakhokheli ngo-4. Konke lokho kwakho sibali. Hawu Stums sibali. Isibambiso sinje. Phela lokho angeke kwanele imali Stums sibali. Ah sibali angithi bheka, manganginikeza ngo-4 sibali imali yakho, ungangiphula umlenze kulungile sibali. For sure. Face fair. Okay. Savumelana sibali ngo-4. Hayi ngiyabonga sibali. Sabonana ngo-4 sibali. Ah kuhle sibali. Right. Ah it's good sibali. It's nice sibali. Come on. Hayi! Hayi kulungile gogo. Kodwa phela le mali yakho ngempela yazi uyayidlala ngayo phela. Ngiyakutshela phela iyocwila phela. U52 Lizowina sidumo nomi kanjani wena yenze njengoba ngisho. Ngalokho kwasiyamyekela. Ima ayipheli lapha indaba. Ngalalela umphumela wamahashi. Uyazi kwaphumani kulowo mjaho? UNoble Prince. UNoble Prince uqinisile 10 rand ku-50 to 1. Okusho ukuthi u-500 rand stock. 500 rand. Washaya u6. Lutho usidumo. 7 uphi? Dumo ubula. 8. Lutho usidumo. 10 to 9. Seza umsindo ngasemva emnyango. Luisa, kwenze njani? Uzokala sengathi yimbungulu. Yishandu uvelaphi? Phuzile Sidumo. Ah, isithini sisi? Iqiniso elihle impela amanga abangithi. Awu kuzwa yazi. Iphi imali yakho? Uyazi umkweletu 500 rand ayinthinti. Ayikokubheka mangivele uyabona lesa sikhotha esivele esitishini ngiyehla ke lapha. Angifune kuzwa izindaba zakho wena, ngifuna imali yami phela. Lalela gogo ngithi ngiyachaza phela mangifika lapha ngehle kulesa sikhotha kwaphela kwavumbuka osiyezu sikhothene bangithi ba bathi uthi sihlali wena. Sidumo wena. Wesidumo iphi imali yami? Ah, bangibambile phela bathi ngiphathi khulu phasi ngathi ukuthi baningi. Wesidumo wena. Ucabanga ukuthi sokholwa lento sitshela yona emva kwento yenza izolo? Cha. Sitshele ukuthi kwenzekeni. Hayi singidlalile mina ihashi likagogo uNoble Prince angithi lapha emabhukwini. Avele amahashi bathi 200 meters bathi Nobel Prince is a baby. Nobel Prince, Jungle Oats, Nobel Prince. Wafika ihhashi lapha lathi tavu ithikithi likagogo. Dama! Cha vele gogo angizange mina ngilidlele ihhashi lakho. Bevele ngisindisa imali yakho nje vele. Uyabona ungaphindi ungibize ngogogo lempongolo le. Kanti ke ihashi liwinile. Vele liwinile gogo. Angithi mina bengisindisa imali yakho. Phela u-5 rand noma u-10 rand usesandleni. Ungcono Wesidumo, wesidumo sizo kwenze njani? Hey, akusenani. Nginike wona lo 10 rand wami. Uyaxola gogo. Ngikoleleni u-10 rand wamanje. Ngizothini gogo awukho ngithi. Anhliziyo yami ebuhlungu gogo ngoba ngazange ngibheje iNobel Prince. Ngangena lapho kwamathema angathola amadidi ehleli ngathi nip two beers. Emva kwehora awu 10 rand wawusingasekho. Oh! Oh, kodwa senze njani ngawesidumo? Kwaphela nasozwanina. Wasumnika enye inothisi. Yini engabuye ngiyenze Thoko? Hawu, kodwa ungitshele ngoba usekhona lapha nje. Hayibo. Sekuyila madoda izikweletu futhi. Ungakhathazeki ngawo Tho. Ikhona indlela azophunyuka ngayo obishini. Uphustu, sekuwu-3:45 isikhathi manje. Mtshela ukuthi ulaqasha usekhona ufuna imali yakhe. Mtshela ukuthi sonke sesilapha ngendaba yemali yethu. Sidumo. Nakho ke engathi izinto zimhambeli kahle umgabi namhlanje for sure. Hayibo, kanti kwenzekani kuqala? Qala kwenzeke emva kokuba u-anti wakho amnika inothisi yesibili ezinsukwini ezimbili. Wesidumo. Umsombuluko usuku lokugcina enyangeni. Ngomsombuluko ke nge-lunch time. Ngifuna uphumile la endlini yami. Out, siyezwana? Hi, goodbye mhlaba unonya. Sengihamba. Oh. Mna! Sekwanele wesidumo, vuka embhedeni. Ugcinile ukusitshela lezi ndaba zakho. Wesidumo wena. Uma ngabe uphezu kwalamaso akho. Sidumo. Hello. Ningobani?